Ngomhla ka-5 Juni 2022, uTshegofatso Pule wanyamalala emva kokuvakashela owayeyisinqandamathe sakhe, uNtuthuko Shoba. Watholakala eDurban Deep, eRoodepoort entshonalanga neGoli emva kwezinsuku ezine. Umzimba wakhe watholakala ulenga esihlahleni enenxeba lokudutshulwa esifubeni. Kubikwa ukuthi uTshegofatso wayeneminyaka engu-28 kanti futhi wayenezinyanga eziyisishiyagalombili ezithwele. Isidumbu sikaTshegofatso satholwa amalunga omphakathi waseDurban Deep esihlahleni esiseduze komgwaqo, lo mphakathi owusebenzisa kakhulu. Umphakathi wabe usuhlaba umkhosi kobhekele ezenhlalakahle nokuphepha komphakathi uMnuz Thabo Budibe, owabe esephuthuma endaweni yesigameko. NgokukaMnuz Budibe, isimo ahlangabezana naso sasinyantisa igazi, okuyisimo akangakaze wasibona futhi esithatha isikhathi ukuthi isithombe sakhona sisuke engqondweni yakhe. Ngokuchaza kwakhe uthi wabe esethinta abengalo yomthetho. UMnuz Budibe uthi waphinde wathatha nezithombe zengemuva likaTshegofatso ngoba ingaphambili lalilibi kakhulu, wabe esezifaka ezinkundleni zokuxhumana. Ngokusho kwakhe uthi wayengaqonde bubi noma athola ukugxekwa kakhulu ngesenzo sakhe. Uthi yena wayenzelwa ukuthi umndeni usheshe uyithole indodakazi yawo. Uthi-ke emva kwezinsukwana wabe esefonelwa ngumngani noma ilungu lomndeni, akasakhumbuli kahle, licela ukuthi asuse izithombe ayezifake ezinkundleni zokuxhumana ngoba base bemtholile uTshegofatso. Lo muntu wayesocingweni waphinde wabonga ngosizo lwakhe. UMnuz Budibe uthi naye wabe sebhalela umndeni umlayezo exolisa uma isenzo sakhe sifike kabi kubo. Emuva kokuphenya, amaphoyisa afika esinqumweni sokuthi umuntu owumsolwa ekubulaweni kukaPule kwakuyisoka lakhe uNtuthuko Shoba, ekukholelwa ukuthi waqasha inkabi ukuthi yenze uTshegofatso isilo sengubo. Inkabi-ke, ogama layo lingumuzi kayise eMalephane, wafika ngemoto ezenza sa-Uber la kuhlala khona uShoba. Ividiyo yamakhamera alapho kuhlala khona uShoba ayaveza uTshegofatso noShoba bephuma ngesango beya emgwaqweni beyolinda imoto. Uma ifika imoto ewuhlobo lwe-Jeep esilver grey, kubonakala uTshegofatso eya ewindini lemoto ekhuluma kancane nomshayeli. uShoba-ke yena wayemele buqamama. NgoFebhuwari ka-2021, uMalephane walivuma icala lokubulala uTshegofatso, wabe esegwetshwa iminyaka engamashumi 20 ebhadla ejele. NgoJanuwari ka-2022, uMalephane waba ufakazi oqanda ikhanda wenkantolo ngetulo alenza noShoba lokubulala uTshegofatso. uMalephane watshela inkantolo ukuthi uShoba kwakungesiko kokuqala ezama ukususa uTshegofatso emhlabeni. Okokuqala waqasha umuntu ukuthi ayengele uTshegofatso endaweni la babezombulala khona, kodwa-ke lelo tulo azange liphumelele. uMalephane uthi uShoba wayesaba ukuthi kungenzeka oyingoduso yakhe ayithole indaba yakhe noTshegofatso. Ngawo uFebhuwari ka-2021, uShoba wahlatshwa ngemibuzo enkantolo ngecala abhekene nalo lokubulala lo wayeyisinqandamathe sakhe nelokukhokhela umbulali umuzi kayise eMalephane imali elinganiselwa ku-R70,000 ukuthi abulale uTshegofatso. Ebuzwa ukuthi wayifihlelelani ingoduso yakhe ngokukhulelwa kaTshegofatso, waphendula ngokuthi wayengafuni ukuyiphatha kabi njengoba yayisanda kulahlekelwa ngumama wayo. Noma babukhona ubufakazi enkantolo bokukhomba ukuthi ingoduso yakhe yayinalo ulwazi ngokukhulelwa kwaTshegofatso, kwabuye kwaphinde kwavela nokuthi yake yathumelela uTshegofatso imilayezo yokumsabisa emutshela ukuthi akahlukane nendoda yakhe. Kodwa uShoba waphika walala ngomhlane, ethi ingoduso yakhe yathola ngokukhulelwa kwaTshegofatso emuva kokudlula kukaTshegofatso emhlabeni kuvezwe ezindabeni ngoJuni 8. Ebufakazini bakhe, uMalephane waveza ukuthi uShoba wayemhlebele ngezizumbulu zemali ezilinganiselwa ku-R8 million ezazizophuma kwi-trust fund ababezilindile nengoduso yakhe. Kodwa uShoba uthi amampunge wonke lawo akakushongo yena lokho. uShoba watshela inkantolo ukuthi uTshegofatso wamutshela ngokukhulelwa kwakhe kwesibili ekupheleni kukaJanuwari 2020 esenezinyanga ezintathu ekhulelwe. Waphinde wabikela inkantolo ukuthi ubudlelwane bakhe noTshegofatso babungeyona into eqondile. Yena wayenengoduso yakhe kodwa enokuthuka ehlangana noTshegofatso kwezinye izikhathi bagcine bechithe ubusuku bobabili, kodwa kwakungeyona into etheni. uShoba waphinde watshela inkantolo ukuthi uTshegofatso wakhulelwa okokuqala ekuqaleni kuka-2019.
Kwathi ngenxa yezimo phakathi kwabo bobabili bathatha isinqumo sokusikhipha isisu. Kwabuye kwavela ukuthi babehlale belwa noTsegofatso kanti uShoba uthi lokho kwakudalwa ukuthi uTsegofatso wayesefuna ukuchitha isikhathi esiningi naye okudlulele kulokhu okwakuphakathi kwabo. Abameli bakaShoba bazama ukwenza uMaliphane ufakazi ongenalo iqiniso nongathembekile ngoba wayeqale waqamba amanga emaphoyiseni emva kwalokho waphenduka ufakazi wenkantolo. Inkantolo yasichitha-ke kodwa leso sicelo sabo. NgoMarch 2022, inkantolo enkulu eGoli yathola uShoba enecala lokwakha uzungu lokubulala uTsegofatso kanye nokukhokhela inkabi ukuthi ibulale. Kwathi ngomhlaka 29 July 2022 wagwetshwa udilikajele endlini emnyama. Ukubulawa kukaTsegofatso kwasusa omkhulu umsindo nokuxokozela ezweni lonke ngokuhlukunyezwa kwabantu besifazane. Isihluku nangendlela umzimba wakhe owatholwa ngakhona kwakubeka kwacaca ukungabaluleki kwempilo yomuntu wesifazane kanye neyabantwana. Ngoba umbulala kanjani umuntu okhulelwe futhi ongenawo namandla okuzilwela. UMbuyiseni Ndlozi owayeyilungu le-EFF ngaleso sikhathi naye wazakalisa ulaka lwakhe ebiza abantu besilisa ababulala abantu besifazane ngamagwala. Wabuza kubantu besilisa ukuthi yini le ngaka abayenziwe abantu besifazane ngoba abantu besilisa kubukeka bephake impi ebheke kwabesifazane. Nezinhlangano ezibhekele ukuhlukunyezwa kwabantwana nabantu besifazane zanxenxa abantu besilisa ukuthi nabo babhukule ekulweni nalesi sihlava. NonguMongameli wezwe uCyril Ramaphosa naye wasigxeka isenzo sokubulawa kwaTsegofatso ekhala ngemiphefumulo emibili engenacala ethathwe ngesihluku. Wathi njengesizwe siyasamukela isigwebo anikwe sona uShoba ngethemba lokuthi sizothumela umyalezo ocacile kwabanye abenzi bobubi. uTsegofatso wabekwa endaweni yakhe yokugcina ngomhlaka 11 June 2020 kanti umndeni wakhe wasamukela futhi wasijabulela isinqumo esasithathwe yinkantolo ngesigwebo sikaShoba. Ngiyabonga ukuthi ulalele kuze kufike ekugcineni kwendaba. Ngithande futhi nokuthi ngithathe leli thuba ukuthi ngixolise mangabe kukuthi kube khona ubuhixihixana mhlampe nala mhlampe kungazwakali kahle khona. Ngiyaqala ukwenza i-recording kanti futhi ngiyathembisa ukuthi njengoba isikhathi sihamba ulibe lubuya uza kuleli khasi uzobona ukuthi kuzohamba kuhambe isimo sibe ngconywana. Mangabe ukuthi mhlampe kukhona kule ndaba obona la ngiphambuke khona noma mhlampe indlela indaba ethulwe ngayo noma mhlampe ubona ukuthi i-information engifike nayo mhlampe ayikho right ayiqondanga mhlampe ngiyacela ukuthi uphefumule ngalokho. Kodwa-ke ekuphefumuleni kwakho ngiyacela ukuthi sizame ukuthi siphefumule ngendlela enenhlonipho nenolimi oluqoqekile futhi olungalumeli. Nanokuthi mhlawumbe mangabe uthi kuyenzeka ukuthi zikhona mhlampe iy'ndaba engingathanda ukuthi ngizethule kulo futhi leli khasi ngiyacela ukuthi mhlampe ningithumelele ngizobe sengenza i-research yami bese ngiyabuya nazo bese ngizozethula. Ngiyabonga kakhulu.